uNkulunkulu oyijaji elikhulu lasezulwini. Nkosi ngakubona ekufeni kwami 2016 ngake ngagula kakhulu Ushembe ingcwele ngazibona ngihambile emhlabeni ora ngesikhathi sengihambile emhlabeni ngabona imindeni emithathu ngabona umndeni wasekhaya komama ngabona umndeni wakithi ngase ngibona oshembe bobahlano bemile lapha kude ngeqamamanyana kwakuthethwa icala lami Nkosi ngakubona ngaleso sikhathi kakhulu ngase ngithi unyazi luThixo ayibonge Nkosi ngiyacela Nkosi yasezulwini ukukhuleka ezulwini ngesihlabelelo sekhulu namashumi ayisishiyagalombili nanhlanu 185 ngizicelele ezulwini isibindi isizi nalolumi yodwa
Nkosi yezulu nomhlaba ngiyabonga ezulwini waphilezili abangilekelele bangihlabelelisa isihlabelelo sasezulwini. Nkosi ngiyafisa ukuzibongela ukuthi Jehova ukukhonjwa umunwe wasezulwini khomba umuntu ongelutho kangaka nomuntu onezono njengami nomuntu nje mhlambe ongeclean. Ngiyabonga kodwa Shembo ingcwele ukungithuma ngiphathe umsebenzi wakho. Ngiyacela ke Jehova umhle ukuthi uma ngiphatha umsebenzi wakho nguphathe kahle ngobunono ngingawoni. Ufuna bese ulaka lwakho Jehova lohlele kimi ngengawona umsebenzi wakho. Nkosi sisendaweni yakho emzini wakho waseBethlehem lamaNazaretha asebuhleni. Size lapha Nkosi la kuzelwe khona inkolo isiphithu senkolo yobuNazaretha. Ngiyafisa Jehova ukusho ukuthi ngesikhathi sasendulo wawulapha Nkosi yamakhosi usesiqwini sokuqala. Ngesikhathi Jehova ulapha
umbuso usaphethwe abamhlophe ababeyuphethe ngendlakadla. Bathi ababekhona ngaleso sikhathi wathi mawukhula khulela kule ndawo wawulusela Jehova kulomfulo lapha ngezansi, kodwa waqala ukwenza indaba ezinkulu zasezulwini nabafana wawulusa nabo ungithixo wena. Batho lwakho udongo uma ulwakhile lube inkomo wawuthi mawulukhuza bese luyahamba lunyakaza. Amen. Indaba endala kakhulu le engikhuluma ngayo kulapho kwaqala khona lobu Nazaretha esikubo namhlanje. Ngiyafisa ukusho Jehova ukuthi lo muzi ungevuke ubizwa ngabantu abathile noma kunini ungokazwelonke. Ayibonga Nkosi. Amen. Wonke umuntu unelungelo lokwakha lo muzi. Amen. Ngesikhathi ama-province emane kwakhona leso sikhathi bangcwela, abanye abawazi ama-province awu-4, abanye bazi ama-province esewu-9, kodwa kwakukhona iNatal, kukhona iTransvaal, kukhona i-Orange Free State, kukhona i-Cape Province, ewu-4 ama-province. Uma usuka eGoli Transvaal ayehla izishayisa ophongolo, fika iphela ophongolo iTransvaal. Uma uhamba uza ngapha ifika iXhumane iphele iTransvaal, bese uqala i-Orange Free State ifika ishayisa ngoSuthu, bese igudla njalo yoko Bloemfontein, ihambe njalo angiyazi iphelele kuphi ifike eCape Province. iNatal igudla njalo ishayise ngeSwazi, yehle njalo ishayise uMozambique kusathiwa iLorenzo Max ngalezo khathi, iye kuRhodesia ekwakuthiwa iRhodesia sekuseZimbabwe namhlanje, ihambe njalo igudla ulwandle iyoshayisa ngeCape Province. Kodwa le ndawo engifuna ukukhuluma ngayo le esikuyo namhlanje eNyazi lwezulu yaqala ukusetshenzwa inkolo yobuNazaretha yaqalwa umqalwa leli bandla. Ayibonga Nkosi. Ngiyazi ke statement sabanye mhlambe singahluka, umnyabe nomlando owehlukile, ngoba sengeke nguzwe noma ukhona umlando owehlukayo ukuthi inkolo yobuNazaretha ayiqalwanga uBhombela la, kodwa sikwaziyo ukuthi nasazi ukuthi yaqalwa uBhombela. Ayibonga Nkosi. Amen. Ngesikhathi eShumayela njengangihlabelele le ngoma uBhombela kwakhona isonto elilalise khona namanje indonga zakhona laseWesile, lapho mayishumeza abantu ayihlala nabo la wayebakhomba lathi ngenandani sonto aqhubeke enze umsebenzi wakhe wasesizwini. Kulabo bantu okwathi makufika isikhathi sobandlululo abantu bexoshwa endaweni zabo, kwaba khona isalukazi sodwa Nkosi yamakhosi esahamba saya le nezwe sayofika koVelkom. Leso salukazi safike sahlala ingasekho indawo yokuthi sosonta kuphi. Ngiyafisa ukuthi izwakale lento ngoba silahlekelwe umlando, siudida nje ilanga libalele ukuthi inkolo yobuNazaretha yaqala kanjani. Lesalukazi sahlala isikhathi eside, sabona sisodwa, abantu esasiphenduke nabo abasekho, abanye sebashona, abanye bahlubukile babuyele etshwaleni, abanye benze izinto zabo bavele babuyele enkonzweni abebuye kuzona. Sase siyahamba sodwa lesalukazi sizwile ukuthi uBhombela useNatal lapha ekhona futhi ufike wavula ibandla. Safika emzini wasePhakameni lapho kwakhona uBhombela, sahamba sakhuleka, wase sizisho sizichaza neku uNkulunkulu njengoba ngilapha ngingomunye walaba owabaphendula eNtabazwe ezweni laseFreystata bakulandela, sengasala ngedwa ngasekho omunye umuntu enginayo. Angisonti angenzi lutho, mangithi ngiyangena kwezinye inkonzo abangithandi kahle.
wayesethula indlamhlathi yambheka lo gogo yayisithi kuye hawu akukho inisonto eliseduzane ke mabe kuxoshwa kuleli uye kwelinye wathi baba alikho izwe ligaqene kakhulu ngize kuwe ngizwile futhi ukuthi wafike wabenzela ingubo ezimhlophe abantu abakulandelayo ebandleni lakho sengwabonile ke napho abagqoka ingubo ezimhlophe kodwa mina nginayo yenzela ukuthi sibe sepage elilodwa bangcwele singakhuluma statement ezahlukene sontweni sizobadida abantu uthi kubhombela emakhosazaneni ayekhona ngaleso sikhathi thungelani lo mama umNazarethe akwazi ukubuyela ezweni la iqhamuka khona eFristata ayosonta khona uthi ke lokho ngofika ngisonte kuphi idalela nje ufakele nguwe emhlophe ungene kunoma iliphi isonto usonte angazi bangcwele thina siyesaba sesabe musa wakho lapha eNtabazwe ezweni laseFristata safike sathi siyasonta singena emabandleni bathi hayi ungazosilaya thina izele nengubo yokufa asifile thina phuma saphuma isalwazi sahamba sathi siyakwela ibandla asiqoshe sabuya sahlala ekhaya ngalezo khathi sayiqhubeka sahlala ekhaya isalwazi sithi sisonto endlini akwasonteka endlini sagcina sabuyele emuva saya ezansi futhi ekuphakameni sathi masifika sathola umqalo wendlela eshintsha ibhanti sasethi Nkosi njengoba ngize lapha ngafika kubaba wakho wanginika lo mNazaretha wathi angisonte ngawo noma liphi ibandla bayangixosha abangifuni manje ngize kuwe ngenze njani ngiyakuthanda ukusonta ngenze njani manje na ngiukhumule na yayisithi ngungumashombe ukhakhalwe inkomo zakithi emkhayidini uzandla sinemsebe njengelanga yasithi hayi ungayikhumuli mama ungayikhumuli gogo ngizothola abantu abazokusiza uma usekhaya lakho uzosontela ekhaya lakho wayesebiza obaba umgaphi wakahlabisa wabiza ubaba umthembu umqemane wabiza obaba umhlakazanhlanzi sibashise ungubani ozala nanga umfundisi wathi anongisiza lesi salwazi lesi anosihambisela inkonzo ekhaya laso ngoba abasivumeli isonto nokumakuphi akulona Nkosi iqinisa ukuthi inkolo yaqala umfundisi Khumalo akulo wrong statement base bayasuka wathi noma ngabe niye kanye mhlambe ngenyanga noma emva kwenyanga empili kodwa ningathathi isikhathi ningasihambiselanga inkonzo lesa salwazi base bayakwemukela
Obaba uMqemane babehamba beye Free State. Sifika thina la eGoli ngo76 mangifika la eGoli kwakusho indaba yase Free State, kusho indaba yaseLibuwa. eLibuwa lapho kwahamba khona ubaba kaMfundisi uNgubane lohleze emva kwethu. Wahambela lapha ephethe inkonzo. Wayehla ushaya phansi ophongolo uMqemane egijima abuya eFree State ahambe yonke le ndawo uze kuthiwe iTransvaal iphethe ama-province amathathu. Yaqala lapha inkinga. Base yayehla lamakhehla ahambisa umthandazo isabatha ahambisela isisalwazi. Mayifika fese yasenzela inkonzo salwazi basonto bahamba buyele eGoli. Benza inkonzo bapha bahamba buyele eGoli. Wathi emva kwesikhathi sahamba isalwazi emhlabeni. Wase kusala izingane zesalwazi. Zasala zingenamuntu. Akasekho phela ugogo bahanisela inkonzo. Uma kufikwa zathumela umlayezo izingane ukuthi umama usehambile basuka abaphathi baseGoli. Babe ngagcotshiwe bantwana. Kwakwamadoda nje esonto basejakwe kangaka namhlanje umuntu ejaha ukugcotshwa. Babe ngagcotshiwe babe phethe isonto bengamadoda esonto. Bazohamba nje wabo uNgubane bengagcotshiwe kodwa babephatha ivangeli engasuka umphansi. Obaba uMqemane uMthembu wagcotshwa sezikhona nje nathi yazi yathi inyanga yezulu hawu yini ngoba nongangami ngizomthuma kanjani lo. Kodwa wayegijima leli ivangeli bengagcotshiwe njengoba sekuyingayiqhinje nje namhlanje ukugcotshwa. Ngazi noma kufunakala imali noma kufunakalani ubani manje ufuna ukugcotshwa abese ethatha iqenjana lakhe abeka amatshe lapha sonke bese kunikelwa angazi noma lokho Petro wesibili. Petro wesibili. Sahluko sesibili 1 ivesi uzugcina kwelika 3. Ora ngikhuluma indaba nyazi lwezulu yalapha ekhaya. Hayi ningasididi bafuna. Ivangeli lona laqala lapha ekhaya. Laselehla ke njengoba imbongo zale ekhaya ithi indaba zasuka eNtabazwe zajuya zakweliphezulu. Zaye zehla zehlele emthandeni kaMakhumulu. Ungakithi kaMakhumulu ngikolela khona. Petro wesibili sahluko sesibili. Verse 1 to 3. Ayithola ka? Kepha kwakukhona ebantwini Ithi le ncwadi ngifundiswa ukuthi angiyazi inkinga engaka esontweni abantu bafuna ukugcotshwa bonke esontweni. Yini inkinga kwenze njani? abaprofethi bamanga Kwaba khona inkinga. Kwaba khona abantu abaprofeti amanga. njengokuba kuyakuba khona phakathi kwethu Nalapha phakathi wethu bazoba khona abafundisi bamanga abazoba ngabesifundisi bamanga abangazungenisa izahlukaniso abazongenisa izahlukaniso ezichithayo bachitha abantu bonyazi bephika inkosi bazoliphika unyazi. eyabathengayo Yebo. bezehlisela ukuchitheka okuzakufika masinya. Yebo. Abaningi bayakulandela amanyala abo. Abaningi phakathi kwenu bazolandela lawo manyala lawo. Indlela yeqiniso Bazoyithuka indlela yeqiniso. Bathi akusiyona le unyazana ukhuluma kahle hayi. Indlela right ile lethani imali. ngokufisa imali bayakuniphathisa okwempahla namazwi obuqili.
Ubani uMgameli ubasho? umtungwa. Oh, umntungwa ufunda iBhayibheli lakhe bangcwele. Akulona elahamba lakhe. Bazoniphathisa kwemali ngenxa ukuthi bafuna imali, bazoniphatha njengempahla ngamazwi obuqili. Okukulahlwa kwabo kwamandulo. Yabona. Jawabe 4. Jawabe 4. Jawabe 4. Sinayo inkinga esontweni. Ngaba sikho kule nkinga kube isonto liyadedelwa kumnikazi walo, liphathwe unyazi lwezulisa. Nomunye ufuna indawo yakhe, nomunye ufuna indawo yakhe. Wathi umfundisi ungubane ukuthi angisho. Wathi abanye abakaKhayifasi bathi thina singaba kaKhayifasi. Abanye bathi singaba kaNumeri. Abanye bathi thina singaba Abraham. Kodwa inkinga bazahlukanisa ngoba bafuna umnotho esontweni. Kuvelaphi ukulwa nokuphikisana okuphakathi kwenu na? Okuphakathi kwenu nokuphikisana okungaka. Naphikisana kangaka esonto kwenze njani makhono? Akuvele enkanukweni zenu na? Akuvele enkanukweni zenu Ezilwayo. Ezithweni zenu na? Ezithweni zenu. Niyafisa. Kodwa niyafisa. Aninanto. Anilutho. Niyabulala futhi. Ninomona selfish. Kepha anisusi lutho. Kodwa ningalutho futhi khona kunjalo. Niyaphikisana zonke insuku. Nilwe Bese niyalwa. kodwa aninanto. Yabo. Timothy 3 verse 3. Timothy. Oqala. Oqala 3. Qala verse 3. Ugcine kwelika 6. Engabi isidakwa. Abantu bayagcobana. Abantu abasabheki nokuthi lo muntu omgcobayo hlobo lo muntu uyagcoba uyagcotshwa. Angazi nalo abantu onopenda ukugcoba. Uthatha lo bagcoba nje abantu. Bagcoba nedakwa. Ngizumfundisi izolo ethi wake wehlela la ngezansi. Wafika abantu bejayiva namabhodlela kaBhiya. Kodwa bengamaNazaretha. Engabi uhlanya. Akungabi umuntu oyisidakwa ozogcotshwa futhi angabi uhlanya alwe nabantu. Engabi umfisi kepha emnene. Akangabi ngumfisi kepha akabe mnene. Kuyingozi. UNazaretha kuyingozi ukuba umfisi. Engaxabani. Ungangilinde nje kancane mkhulu. Linde. Kuyingozi ukuba umfisi. Uma umephambi kwebandla angithi ugcotshiwe phela. Ume phambi kwebandla. Suyaqala ke manje ulula intabo. Yabona kubuka ngahle ukuthi yabona mangambamba lo. Uyafisa unenkinga yokufisa. Kube ungalwi nabantu. Engancaneli imali. Iyabuya le ndaba yemali ukuthi ngayibalekela. Awungancaneli imali. Emela kahle indlu yakhe. Akube umuntu okwaziyo ukumela indlu yakhe. Abantwana bakhe bemlalela. Nengane zakhe zimlalela. Benokumhlonipha kahle. Bese ziyamhlonipha futhi. Ngokuba uma umuntu engazi ukumela eyakhe indlu, angagcina kanjani ibandla likaThixo na? Yabo. Uma unenkinga nje yokuphatha ingane ekhaya, uphatha umkakho, bese uthi uzophatha ibandla. Uzoliphatha kanjani ibandla? Ngoba la ebandleni kuhlanganiswe umhlabuhlangene la ebandleni. La ebandleni nje khona umhlabuhlangene bangcwela ayibonga Nkosi. Leyo ndaba esihlangene ngayo.
Abase-Philip. No, Philip. 2. Verse 2. Then 4. Philip. Jena siye saba. Sabu Musa wako. Uma kukhona ukuthokoza kuJehova hlezi phambi kwethu unyazi. Uma kukhona ukududuzeka ngokuthanda. Uma eduduzeka uNkulunkulu lokho esikufunayo bafowethu ukuthi kududuzeke uNkulunkulu phambi kwethu. Uma kukhona ukuhlangana kukamoya. Uma kukhona nokuhlangana kukamoya ngithe ayi abase-Philip 2 verse 2. Nenze ukujabula kwami kuphelele. Yenzani ukujabula kaJehova hlezi phambi kwethu kuphelele. Nize nibe nokuqonda kunye. Bese niba nokuqonda kodwa. Ninomoya munye. Nibe nomoya munye lo moya Nkosi esiucelayo kuwe Jehova. Nenhliziyo. Nibe inhliziyo nye. Ningenzi lutho ngenkani. Hayi yaqala inkathazo. Ningenzi lutho ngenkani. Nangokuyiqhenya. Ningayiqhenyi. Kepha ngokuthobeka. Kepha nithobeke. Akube yilo ashaye sengathi bahle abanye kunaye. Yebo. Wenze njani wena? Wenze njani wena? Uyakwenza lokho? Noma wena kukhumala. Lithi iBhayibheli akube yiloyo ashaye sengathi bahla abanye kunaye. Musukuzazi ukuthi wena umkhulu. Dala inkinga esontweni. Ngikhuluma kabe esontweni. Ngikhuluma kabe esontweni. Umsebenzi 5. Verse 1 to 3. Imsebenzi 5. Uma Jehova ufika lapha ngenhlanhla ngiyayeqa ekagogo sengikhulumile ngayo. Khuluma manje live. Unyazi lwezulu liqala ukuza lana luzokwenza umhlangano. Ngenhlanhla ngangisekuhleni. Lubiza befundisi. Ngiyumvangeli wesonto kodwa ngenhlanhla ngangisebenza nengqwele yami umkhwanazi ejwayele ukungithuma njalo ngenza izinto zesonto. Kanti imsebenzi 5 verse 1. Kodwa umuntu othile. Ithile kodwa umuntu othile. Igama lakhe uAnaniya. Igama lakhe lalingu-Ananiya. noSafira umkakhe.
elinye umkakhe kungusafira wathenga ngemfuyo, wayesethenga ngemfuyo wagodla enye imali. banikela abantu godla imali wena unenkinga umthetho wakho Ekwazi nomkakhe, umkakhe wayekwazi lokho usafira waletha enye wayibeka ezinyaweni wayesethatha zabapostoli. enye imali usafire umka-Ananiya wayiyisa lapha ya enkosini ukuthi nayi imali enikelwe abantu nami ngiyiphethe wathatha enye imali yehla ngomlenze Khona uPetro wathi, uthi uPetro Ananiya, uthi uPetro ku-Ananiya unkosikazi endodeni kaSafira uthi Ananiya yini ukuba uSathane ugcwalisile inhliziyo yakho ukuba uqambe amanga kumoya oyingcwele, bangaka abantu abaqamba amanga onyazini madam ugodle enye imali yeswe na? bangaka abantu abagodla imali yabantu ezandleni zabo emaphakatheni abo Lisekhona lalingesilo elakho na? ngesikhathi izwe lisekhona langesilone lakho na Lithengiwe, yebo belingekho emandleni akho na? yebo ugcine ku-3 wequya ku-6 Izinsizwa zesuka zambopha, zase ziyasuka iy'nsizwa zobamba nawe zamisa ngaphandle, zokubamba nawe iy'nsizwa zesonto zikuthathe zikubeke ngaphandle bese zenzani zambela. zambela Sekudlulile amahora angaba mathathu. kwase kudlula amahora angaba mathathu u-Ananiya sebembele ngoba usebembule udla imali yesonto Kwangena umkakhe engakwazi okwenzekile. wayesengena uSafira umka-Ananiya engazi ukuthi sekwenzekeni endodeni yakhe uPetro wathi kuye, uthi uPetro ngiyabona wayenesimo somuntu omdala ngoba ngazi wayazi ngani ukuthi khona imali esigodlwe uSafira wayibeka phansi kwey'nyawo zakhe nesimo somuntu omdala khuluma ngitshele ukuba nithenge imali engaka ngeswe na? uthi uPetro ngitshele nithenge izwe ngemali engaka na Wathi yebo, ingaka. wayesethi uSafira yebo sithenge ngayo yonke imali ayikho imali esele uPetro wathi kuye, wayesethi uPetro nihlangene ngani ukulinga umoya wenkosi na? nihlangane ngokulinga unyazi Bheka izinyawo zabambela indoda yakho. bheka izinyawo naza zabambela indoda yakho naye isifile indoda yakho ngoba idla imali kaJehova Zisemnyango, yebo baza kukuthwala bakuphumise, nawe bazokuthwala bakukhiphele ngaphandle mama wena ugana u-Ananiya wasewa phansi masinyane ngasezinyaweni zabo, wafa. uSafira wafa Izinsizwa zangena zamfumana efile. zathi ziyafika insizwa zomqukula zamthola esefile uSafira zamqukula zahamba naye Zamisa ngaphandle, zayombeka ngaphandle bambela ithuna ngasendodeni yakhe. ngasendodeni yakhe igila mkhuba awu bebuzana esemba futhi ngilo mkhuba esontweni kwenziwani kanti esontweni makholwa kwenziwani Luka 12 verse 11 ugcine ku-13 sathi masifika Jehova lana ngithe ngangikhona unyazi lwesiZulu uThixo wangempela ethi ngifuna ukuya kithi eNtabazwe konje umbani umfundisi oseduzane osingakwazi ukuthi asemukele eNtabazwe kwavela indawo embili lesithathu yabakude igoli labakude kodwa hayi likude igoli
kwavela indawo embili, kwavela uMnambithi, kwavela iBergville. Wayesebuza uJehova wathi, konje mawusuka eMnambithi uya lapha eNtabazwe amahora amangaki? Kwathiwa amahora amabili nohalf noma amathathu. Wathi mawusuka eBergville uya lapha eNtabazwe kwathiwa ihora elilodwa. Wathi kusho ukuthi kuseduzane ke eBergville. Ukukhamba kwamfundisi uMdakane wakhamba kanjalo ezalapha ekhaba ngcwele. Umkhumbule kusamakhosi umfundisi uMdakane sisebenze naye iminyaka engasho lutho, esebenza angazi kuthiwa yini konje umuntu mawumthumele umkhongo wakho. Kodwa wayesebenza nale ndoda umfundisi umkhonazi esuke eGoli bazosebenza bobabili. Basebenza nje boyithula sukela ngoMay, June, July, August behlezi kulo moya lo. Engemnandi umfundisi uMdakane ebuthaka. Kodwa kukhuphuka athi sala mkhonazi mfowethu ngisakuphumula lapha kukhulu esifubeni sami yaminyana. Asala umfundisi uMkhonazi ehamba ngemoto. Abantu ababemnikeza imali uMkhonazi ngoba seGoli. Nisa ezindlini zokusonda Bazokumangalela nasezinduneni bakuyise edamini phezulu. Ngase ngangena kangaka mina edamini. nasemakhosini Bazokuyise enduneni nasemakhosini bakumangalela. Uma uthanda unyazi nje uzoba nenkinga. ningakhathaleli ukuba niyakubaphendula Ithi le ncwadi ningakhathaleli ukuthi nizophendula kanjani kubona, nokuba niyakhuluma nokuthi uzofika uthini. Okuye nje ungazilutho, uhamba ungazilutho. Imini ngeke ngithi mina ngifundile mina kakhulu. Mina ngifundile ngibolile. Linde. Umuntu ofundile yimba ngcwele. Angifundile ngibolile mina. Kodwa mina ngifunda iBhihu. Nayazi iBhihu. Akekho lezo zikula, ngimolele nje nodlodlo. Ukhona la esentweni ayibona Nkosi akanayo le iziqe enginazo zeBhihu. iBhihu ithi uB umele ukuthi bhinga. I ibheshu noma isidwaba. H hamba. U ungazi lutho. Kuzofika kuboka Ushembe. Ngifunda iBhihu mina. Kodwa itholakala emsileni wenkomo uyibona Nkosi. Mahonga ilusa inkomo zoba nenkingi. Kube umoya ingcwele uyakunifundisa ngaleso sikhathi okufanele nikukhulume. uthi ngiyabona. Uthi umvangeli uZungu efike lapha ekhaya besimameza ngesabatha Nkosi ngisabathe ngiyabonga Jehova. Sebenza ngokucele kwena wenzeke wabe impumelelo. Ngangiyokwenzela baba u23 kaBaba. Ngenza isithebe sasemakhabeleni samakhehla khona ngibika umuzi. Ngakwenza konke kwayimpumelelo. Geza ngawugeza ngayikhaya komama ngayogeza. Khona abantu abanaleyo nkinga izinto zihamba iphambane nje. Awugezwanga ekhaya komama akho kushona umama akho. Zangigezwa. Umuntu uyagezwa bangcwele mashoni lo mama akhe. Uyahamba ekhaya komama wakho bakuhlabela imbuzi. Bahambe bakunikeze imswane nenyongo uhambe uyogeza ngaphandle komuzi noma emfuleni ohambayo bawukhona umfula ngakini. Bese ufika ugeza bawuqeda ubuye uzele ekhaya. Ungayidli le nyama kade ugezwa ngayo. Ngoba uthanda inyama njalo wena uzoyidla le nyama. Ngakwenza konke ngabuya. Ngazogeza sazogeza ekhaya izingane zikaBaba. Ubaba washona 1981. Kodwa akekho okukhumbulayo ukuthi baba sake sageza kushona ubaba. Kukhona lokho kwembuzi egeza abantu nje bonke lapha. Ngikhuluma ngalokho. Ngikhuluma mina ngembuzi eqonde ngqo enganeni zala ekhaya ukuthi izingane zala ekhaya sekufanele ziyogezwa ngokushonela uyise. Angazi ke ngitshela bafuthu makonakala ezulwini.
kodwa yafisa bangcwele ukusho ukuthi njengoba kufundwa la uthi umvangeli uZungu waseMelmont abuyeke umqile esontweni noma khona abuyeke umqile esontweni uthi umvangeli uZungu sine group kahle kahle amafoni angiwathanda ngoba ngawo uzwa uNkulunkulu osesihlabeni ewahlaba ase ngingawathandi kahle nephepha nje angisiyena umuntu ofunda nephepha kodwa Nkosi ngeke ngaphatheka kabi angikusho lokhu Jehova umkhulu ngeke ngaphatheka kabi kulezi zinsuku simenyeziwe lapha ekhaya bengivele ngiza ngithi ngizofika la kodwa nje kuphakathi kwafika ifoni ethi bonke abefundisi bayafuneka nami ke noma nginenyanga ezimbili ngiyomfundisa kodwa ngase ngiyaphuthuma ngafika mangifika ngithi ngiyalalela sabuyela kuleyo ndlu leyo nathi into engiphathe kabi kakhulu hawu siya kule ndlu futhi esathi sila ngonyaka odlule sayiswa kuyo kuyosenisa Ushembe. Hawu Ushembe sayine sekukhona nami sabuyisela kuleyo ngoma ngaphatheka kabi kokugcina kodwa Ushembe ingcwele silekelele wena uThixo ngiyazizwa awuvule isabelelo samaNazaretha masishana singawuhlala ba ufunde kuverse 34 uzugcine ku36 omunye bese evula iBhayibheli kuLevi 20 uqale uthi verse 9 weqe ku10 uyofunda 11 ngoba sinenkinga manje uNkulunkulu akakunike wena ndoda oyinhloko yendlu yakho ithi incwadi ebhalwa uBhombela umnikazi wale bandla uNkulunkulu akakunike wena ndoda oyinhloko yendlu yakho inhliziyo yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise nokuhlonipha unina wayo ukuze isono songahloniphi kwayo abazali bayo singabizwa phezu kwakho. uNkulunkulu akakunike wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho njalo ngalapho mama uNkulunkulu akakunike mama inhliziyo yokwenza yokufundisa indodana yakho ukuhlonipha uyise. Yebo. Ngokuba lithi lizwi indodana engahloniphi uyise ayibulawe. Yebo. Uma wewe nankosikazi ungayifundisanga kahle indodana yakho isono sokoyisa uyise siyawubizwa esandleni sakho. Levi 29 weku 10 uye ku 11 putu yashe putu Levi 9 verse 9 Nxa umuntu ethuka uyise nonina, uma umuntu ethuka uyise nonina kabulawe. Akusho ngomene njalo. Uthukile uyise nonina Ngoba loyo muntu uthuke uyise nonina wambiza ngenja, wambiza ngayo yonke into. Uyise amzalayo, igazi lakhe liyakubizwa phezu kwakhe. igazi lakhe lizawubiza phezu kwakhe. Noma ophingayo nomfazi womunye Uthe weqe uthe uye ku 11. Kodwa khona bekulungile nje ke sixwayisane phela. Bekulungile sixwayisane khona ukuthi hayi ngoba sikhona leso sifo esontweni. Sesikhona phela
kodwa bengithi ngiyazama ukuvika ngoba kufanele liqojeme kakhulu. Liqojeme. Nomuntu olala nomkayise. Umuntu olala nomkayise. Ubula ombulile ubunqunu bukayise. Wembule ubunqunu bukababa wakhe. Abulawe impela. Abulawe impela. Bobabili. Yabo. Angani siyakana madoda sikana zingqala kazana. Abafana bethu bafuna ukhokobela omkethu. Into enjani leyo? Into enjani leyo? Ngikanelwa wena mina. Ngesela. Angikhuluma kahle sempela. Awu. Baba. Nkosi yezulu nomhlaba. Obungiphe khona Jehova. Uphelile. Kodwa bengithi ngiyokuchaza ngokubonga kuwe Jehova ukuthi ususibize kwaze kwakathathu usibizela kulomuzi uthi asize sokwakha lo muzi waseBethlehem lamaNazaretha wasibiza ngesikhathi sinomdakana basixosha sabuya sazothi hayi baba kuyakukhulu akusebenzeki eNtabazwe waphakama ekuthuthukeni eparadise wathi ngathi abantu baseGoli abahambe bayosebenza eNtabazwe abazothatha sikhundla samuntu kodwa ngifuna ukuthi basebenze ngoba benza izinto zenzeke washo njalo sabuye sasebenza basiqosha ususilandile futhi Jehova ngoJuly sikhona Jehova umhle sicela umoya owodwa wokusebenza sisebenzisane nabafowethu ukuze umsebenzi wakho Ushembe ungonakali nazo into esicelayo manje hayi ukulwa hayi impi asayithandi impi thina sazilwa kakhulu izinto eGoli zesonto zevangeli hamba futhi ayiyekwe impi esontweni ayiyekwe nje mathi esontweni asayithandi mawufuna impilukelo wathi unyazi benglalela inkonzo ebusuku sekuphela ubuthongo la bengitshela ukuthi fanele ngiphathe inkonzo kwaphela ubuthongo umfundisi ungubani wasevula ifoni yakhe unyazi luphethe inkonzo ethemba lethu lutho abantu abasafuna ukulwa abahambe baye ematshwaleni bayophuza utshwala khona bezothola impi lapha yana bazolwa kuze kweneleke ubonde hayi ke sengenele ukulu ubusubuzo okolwa baba Nkosi yezulu nomhlaba siyabonga izulu Nkosi msebenzini siyabonga amazwana lezo Nkosi izinkosisi Amen. Amen. Sizovala inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo seshumi nesishiyagalolunye 19 Ucela umshumayeli makho wasesiphiweni asola lesihlabelelo inkosi inkosisi Amen. Amen. Inkosi busipoma bangcwele Amen.